Hello guys, welcome back to the YouTube channel. If you are new, please don't forget to subscribe. Guys, we are here at Ulundi Stadium for the service of Ubaba Usheni. So iwonke amabutho ofethu lawo angenayo njengamanje njengoba nibabona nje. Hayi, ngiyatshela mina bafethu, uma umusha ungakhohlwa ukusubscribe down. Lokho betheleke njalo nje wengathi abantu bakhona ngobuningi babo la kuyona indawo la ubaba ezokhasa.